Litshilo igwijo lisitsho nje libhengeza sifika kaloku Ekhaya Jikelele sengaqala ukufika oko kaloku siyiquqa lembiza ukhona nawe siyanamkela kwakhona sithi khululani zobhatyi ninyenyisa umbhinqo kusekhaya apha Ekhaya Jikelele kusekuninzi ke siniphathele kona qinisekani kaloku into yokuba nigqusha lazi ewe imnandi ngokuchubelana timlo ke ukhalosa kalubisi unonkanyezi ndingumodle ngothi mazivuma mshukuma umazondwa ngento zakhe kodwa ke le nqwelo ndiyiqhubi ndedwa ikhona inzwakazi yapha kwamageba umamtshali mamtshali use right yebo makholi ndi right andina fright ubright bright zethu sifuna lonto mbukelise swashayesa waphiphitha amahora amabili wonke ohlelo Ekhaya Jikelele sisela nje ngehora lodwa vose sishaye sentwala wena wabona ingane idla idanone esiyintshontshile sizekhona ke izinto esikuphathele zona phakathi kwazo sizoxoxa ke ngomkhuba wokweshela intombi ukuqomisa ungasali kodwa kwamanje mbukela ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene ubhekicele wethembisa ukuthi bazobhekana ngokusheshsha nodaba lwaseRivali eGoli ngenxa yozamazama. Umhlaluki wemfonomfono uLambertstein uthe akukho namnye kwiqela labahlobo bomdlali webhola ekhatywayo obize amapolisa okanye abezolawulo olungxamisekileyo kubusuku awabulawa ngabo uSenzo Meyiwa. Kamthanda umuntu ngiqala ukumbona kamthanda umuntu ngifisa ukumlobola sanibona Mzansi ulinda Gconsa lo ubukela Ekhaya Jikelele on SABC la uthola khona indaba ezimnandi lonke uhlobo lezindaba sport kanye nezokungcebeleka nezenhlala kahle ungasusi nje amehlo ukuqhubeke enjoy Ekhaya Jikelele. Thank you. Umphathiswa wamapolisa ubhekicele uthi inkonzo yesipolisa yeli ithi iza kuyijonga zingekapheli iiyure ezingama-24 imeko yaseRivali kwintshona yeRhawuti. Umphathiswa ke uthi iqela lakhe sele lithe bhazalala kwingingqi yaseRivali. Task here is to stop Zamazamas terrorizing the community. That is a first task. Then the second task is to speak, as I have spoken to the Minister of Mines, to close down all these holes. Now, we are giving me the third task to go to the Minister of Human Settlement to come and deal with the issue of Zamimpilo. That can't be the police. So there are three things. But by the time all these things happen, Zamazamas would have been stopped. You talk about 7 days. That's too long, young man. That's too long. That's like 7 years. In 24 hours, you have seen the difference here. So allow us to go and allow us to put the plan in action so that your life gets back to normality. Kuphoqeke ukuthi umhlaziyi wemiyalezo yomakhalekhukhwini wamaphoyisa avume enkantolo enkulu yasePitoli ukuthi akukho lutho ngemniningwane ayitholile ekhomba itulo lokubulala. UColonel Lambertstein naye uvumile ukuthi inombolo ayihlanganisa nomsola wesihlanu ufiso kuhle Ntuli ibingabhalisiwe ngegama lakhe. Ephekwa ngembuzo uStein uthe akekho bengaphakathi endlini okwabulawelwa kuyisihlabani sebhola uSenzo Meyiwa owafonela amaphoyisa noma abezimo eziphuthumayo. uStein uphinde wafakaza noma wakwafakaza ngaphambilini phela wathi abasolwa bayazana. Phambilini futhi watshela inkantolo ukuthi imniningwane yomakhalekhukhwini ikhombisa ukuxhumana phakathi kwabo bonke abasolwa ngaphandle kwesine. Abamelike babasolwa bathi ke phela ukuxhumana akubonisi kwakho kwethu lokubulala. Ukuphenywa ngembuzo kuzoqhubeka namhlanje. Okwamanje abalisa abahlanu ababhekene necala lokubulala lesisihlabani sebhola ngo-2014. Amapolisa sibhozo atyholwa ngokubetha abantu abathathu kuhola wendlela we-N1 eRhawutini ekuqaleni kwenyanga ephelileyo aza kuva namhlanje ukuba baza kunikwa ibheyile kusini na.
Lamagosa inxalenye yecandelo likasekela mongameli uPaul Mashatile kwicandelo lokhuseleko le-VIP azakuvela kwakhona kwinkundla kamantyi yaseRandburg kumntla weRhawuti. Bajongene nezityholo ezininzi eziquka ukukhomba ngompu, ukubetha ngenjongo yokwenzakalisa umzimba nokuqhuba ngongenankathalo. Inkantolo ephakeme eseThekwini kwaZulu Natal banqabele abeyindaba ukuba baqophe noma basakaze okwenzeka ngaphakathi enkantolo ecaleni lokukhwabanisa elibhekene nowabe eyimeya yeTheku uZandile Gumede nabanga21 asolwa nabo. Yize kunjalo inkantolo lesisinqumo isisimayelana nofakazi abagibele ebhokisini izolo kanye nalabo abazonindeka kulobo bufakazi obethulwa okwamanje. Inhloso ukuvikela ofakazi bombuso abasengcupheni njengoba beyisebenzi zikamasipala. uGumede nasolwa nabo babhekene namacala okukhwabanisa, inkohlakalo, ukushushumbisa imali ngendlela engekho emthethweni odabeni olumayelana nethenda lokuqoqwa kwemfucuza eThekwini. Bazawungena nzulu ezimpokothweni abaqhubi bemoto njengoko amaxabiso epetrol kulindeleke ukuba anyuke ngomso. Isebe lemithombo yezimbiwa namandla likhuphe ingxelo ebonisa ukuba ixabiso lepetrol liza kunyuka ngeesenti ezingama-37 ilitha. Amaxabiso ke ediesel aza kunyuka wona nge-70 ne-72 cents ilitha kuxhomekeke kwibakala. Amaxabiso ke eparafin ekhanyisayo nawo aya kunyuka nge-71 cents ilitha. Ubuholi obusha bophiko lomakadebona be-ANC sephosele inselele iqembu elibusayo ngokuthi licubungule kabusha uhlelo lwayo lwesivumelano sokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe ekulawulweni komasipala abathile eGauteng kanye naKwaZulu Natal. Ubuholi obusha bophiko lomakadebona be-ANC bufuna ukuthi inhlangano ebusayo isebenzele umphakathi ngobuqotho ngokulethwa kwezidingo zomphakathi. Kodwa lukhathazekile ngohlelo lombimbi lokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe ekulawulweni komasipala lapho kungekho khona iqembu elinqobe ukhetho ngengcaca ngaphandle kokuthi lidinga ukusebenzisana namanye amaqembu. The conference reasserted the need for an outright victory for the ANC in the 2024 elections. We cannot invest our energy in coalition politics. We don't want to invest our energy in coalition politics. Iphini likamengameli wophiko lwezingwevu ze-ANC uMavuso Msimango okhethwe engqungqutheleni ebihlele eBoksburg ngempela sonto ugcizelele ngolokuthi i-ANC kubalekile ukuthi ibhekisise ngokujulile ukubambisana nalamaqembu amancane ezombusazwe ekuphathweni komasipala. Strictly speaking, the party that wins the majority of votes should be the one that forms the government. If DAEFF were to gain 45% and we gained 23, we shouldn't contest their right as the biggest party to form the coalition. Uphiko lwezingwevu ze-ANC lufuna ukuthi ukhongolose anqobe ngamalengiso ukhetho lukazwelonke lwangonyaka ozayo okuzokwenza ukuthi engadingina kancane ukucela ukubambisana ngokuphatha namanye amaqembu. Umbutho we-Democratic Alliance uthi ugqibe kwelokuba amangalele inkokheli ye-EFF uJulius Malema kunye norhulumente we-ANC malunga nentetho kaMalema ethi shoot to kill, kill the Boer. Kethuba i-EFF ibibhiyozela iminyaka 10 kwibala lemidlalo i-FNB kule mpelaveki sisuka kuyo. Shoot to kill Gamaza, kill the Boer, the farmer. Yiso lesiqubulo umholi we-EFF uJulius Malema azidalele ngaso amazinyo abushelelezi ngenkathi i-EFF igubha iminyaka 10 ngempela sonto. Lokhu sekholele ekutheni umholi we-DA uJohn Steenhuisen asole uMalema ngokugqugquzela inzondo kanye nodlame lokucwasa ngokobuhlanga. A member of parliament who calls for the killing of an entire section of society is not normal. And cowardly politicians who turn a blind eye to the incitement of civil war is not normal. I-DA ithi isinqome ukumangalela uMalema kanye nohulumeni we-ANC emkhandlweni wenhlangano yezizwe wamalungelo abantu. We are filing charges
against both Julius Malema and the ANC government at the United Nations Human Rights Council. The first element of our United Nations case will focus on Malema's repeated incitement of ethnic violence. Yize kunjalo kepha i-EFF ithi akuthi ndiki kuyo ngesinyathelo se-DA kwazise leli iculo lomzabalazo. We know that the argument we made in the Equality Court where we won justified that it's a revolutionary song, it's a liberation song that is justified in terms of commemorating the history of South Africa's struggle against colonialism and apartheid. So whatever he's saying, we don't care. Konke lokhu kwenzeka nje amehlo azobethe nje ekhethweni likazwe lonke ngonyaka ozayo nokuzobe kuwukhetho olushube kakhulu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele yithi laba sinomadlongothi sasekhona lapha ekhaya sibonge nokuthi mbukeli usahlezi kanye nathi sasizeke safika leso sigaba phela sohlelo lapha sisuke khona ke sikhinindela ezidla ubhedi nezingundaba mlonyeni namhlanje uyathi phela mbukeli ukuthi indaba ayifuni ukuthi uyixoxe wedwa zifuna ngathi ngaba khona umuntu okhona oyithamunda naye ngizoyixoxa ke nobani phela mangasayixoxi ke nokholosa kwalobisi umadlongothi ngiyamazi ukuthi ubaba haye indaba nave eyithanda. Ake sibheke ke indaba ke ehamba phambili ku Twitter. Hey uyabona ukuthi lento indaba saseyixoxa phela seku X. Hayibo. Hey yiyo ngithithwa X animazi uTwitter mina ku X seku X uke emfondini ziguqula izinto. So ke kuno #Ramaphosa #Netball World Cup 2023 bese kuba no #Rivali. Sizoqala ke ngo #Ramaphosa. Mbukeli umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uvale phela ingqungquthela yophiko lomakade bona ama-veterans e-ANC. Okwenza ukuthi ke lolu daba lube ngezinye zeindaba ezihamba phambili ngokuthi phela kwaba khona ukungezwani noma ubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwezinye ke izinhlaka zeqembu elibusayo kholosa kanye nawe mbukeli. Phela omakade bona bake nje basusa ukushisa ngonyaka u2021 2 years ago. Ngesikhathi abanye beboshela ukuthi ke bavimbezele abanyongqongqosha ababefaka phakathi uThandi Modise kanye noMondli Gungubele kwagcina impela sekuze kungenelela ke amaphoyisa phela omakade bona bake bakhala kakhulu nanokuthi futhi abanakwa nje kodwa kube yibona kube kuyibo ababamba iqhaza elikhulu kuliwa nombuso wobandlululo. Umengameli kuRamaphosa ke njengoba ubevala lengqungquthela uthe omakade bona bangesabi ukubeka owabumbona beluleke la bengaluleka khona ngezinto ezenzeka eqenjini. Shuthi kuyajabulisa kubona ukuthi umengameli naye uyalifuna uvo lwawo ama-veterans akufani nokuthi nje akafune kuzwa lutho. I-hashtag yesibili ke ake sidlulele kuyo ithi #ba. Eyesibili ke i-hashtag uNetball World Cup 2023 njengoba nje ubulokhu ubona ke embukeli lapha ohlelweni lwethu ukuthi uyaqhubeka umqhudelwano wendebe yomhlaba esingethwe yiNingizimu Afrika e-International Convention Center Cup esifundazweni iWestern Cape. Enye ke yama trends iqale ngesikhathi phela ke amantombazana ama-Proteas eshawa iJamaica kanti njengoba niboleke nani babukeli namhlanje earlier besikhuluma noZukiswa oyintatheli zemidlalo ke KwaZulu Natal nabo bebenokwabo le KwaZulu Natal ababekwenzile ke iNelson Mandela Netball Challenge njengoba bengafisi phela ukuthi ke libohlisa sasala lomqhudelwano ukusingatha kwalomqhudelwano khona nje ukuthi iNingizimu Afrika iyona esingatha lemidlalo kodwa ke mbukeli phela kusho nokuthi ke uyafukuleka umnotho wezwe njengoba kugcwele ivakashi ebiya kwamanye amazwe kanti ke lokhu kudonse ke amehlo amazwe amaningi aphesheya ngoba phela ayawubuka nawo lomqhudelwano. Ake sibheke ama tweets makholi ukuthi bathina abantu lapha ku Twitter. Bayaphefumula wena Noksi abantu pha ku Twitter uyatsho kaloku phana uStep Out 7 esithi congratulations to Step Out 7's Nicole. Hey ingathi ayibonakala incam wena Noksi. Kodwa ke uyabavuyisela kakhulu esisho into yokubana her player at the match award at South Africa took the win over Trinidad and Tobago at the Netball World Cup. Kanti ke mangabe ke sibheka ke i-trend yethu yokugcina i-#Rivali. Hey Kholosa, ungqongqoshe amaphoyisa ubheke icele uvakashele eRivali eGoli.
Phela uye lapha kuyoxoxisana ke nezakhamuzi zakhona njengoba zikhala ngozamazama abagcwele kuleya ndawo. Uyakhumbula izolo ukuthi khona sike sathethisana naye la ohlelweni? Ewe siye sabanodliwano ndlebe wena phezulu sancokola nomunye wabahlali okwayinkokheli yenginqi. Uyawuqonda ukhumbule kaloku into okubana ebengafuni into okubana achazwe ngegama. Uye wasitsho kaloku into okubana abahlali bahlala kwimeko engaginyisi mathe kwaye ke namaxhoba lenyikima avele nje azifakelwe ngokwawo umbane. Into ethi ke lonto izawubangela ukuba umbane kube nzima kumanye amaxesha uba acinywe, ichaphazela lonto into ye load shedding. Lo mntu ke besetha naye izolo uye wakhalaza ngelithi unobangela wokuba bagcwalise indlela kukuba amapolisa akasebenzi. Ude wayiqinisekisa into okubana ingaske kubo kungaza amasotsha amajoni uqobo kuba amapolisa umsebenzi wawo awubonakali. Emva koko ke umphathiswa wamapolisa uye wabe kanti uyangenelela uyathethisana nabo kuba ke phezolo ndiyacinga into obana besitsho into okuba bazawubamba uqhankqalazo. Siyathemba into okubana luhambe kakuhle wafika amapolisa bathethisana nabo kwaye ke kwaba khona nesombululo kuba kubhlungu xa uzawuphila ubomi bentshontsho funeka uvuke emsebenzini ngaba wena ugade izithongo ba hey ayiwanda ndizawubuya ndiphila kusidi na. Hayi ke kuyajabulisa impela ke mbukela ukubona ukuthi amaphoyisa afikile lapha eRivali axoxisana nezakhamuzi ngoba impela hayi cha bezivutha bezishisa namathayi emgwaqeni zivuna ukuthi zizwakale emvweni zazo. Hayi uthembisile ke ungqongqoshe wezamaphoyisa ukuthi cha bazolisukumela phezulu ke lolu daba. Mbukeli ke sisathi qu ezitolo kanti uma ngabe sibuya buka nje esobe sikuphathele khona. Akwansoze kube nini lokhu ngikushela ngikuthanda ngithi ngiyakuthanda sekumele ngizongithini kahle kahle. Hey bakithi ngisacela ungeke. Wena liphi ulimo olaziyo wena? Ngifuna ukuhamba futhi ungeke. Ikhanda lokho liyaduma wona seku. Sikuphathele udaba oluthinta ubunzima obuthwalwa zinsizwa uma iqomisa intombi njengoba ubona nje kwezinye ikhathi hayi vele ithiwe bhu ngebhakede lamanzi insizwa. Ungaphuthelwa seyidolo. Sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Mbukeli njengoba wazi ukuthi ke iningi lezinsizwa uma lisakhula phakathi kwezinto ezisuke isengqondweni zabo ukuvusa imizi yoyise baye basho njalo ke le mizi ke ivuswa ngokuthi insizwa isebenze ngokuyikhandla ingagcini phela lapho kodwa kumele ukuthi ibhukule iphume yokweshela intombi ezokwakha nayo umuzi. KwaZulu ke intombi zakhona ayihlinisi mahleza ke mbukeli azithi insi azihlekisa into engahlekisi. Kumele ke uma ubheka kuyo nawe ube uyinsizwa yakwabo uyibambe iqine. Lapha ke kusuka kufuneka ukuthi insizwa ekwaziyo ukulalisa ulimi ibe nethonya lokuthambisa intokazi noma ngabe kuthiwa ke ishinga kanjani. Lapha ke ohlelweni njengamanje sizoxoxa ngomkhuba wokweshela intombi. Hayi ke ngendlela le yasemadolobheni yokuvele nje uthi ufuna uWhatsApp kube sekuqondile. Mina ngisho indlela yokuthi intombi uyincenge izivume nakhona emva kwesikhathi eside. Uxoxa ke kabanzi ngalokhu sinosomlando nencitha buchopho kweyithinta isintu ubaba Ekhaya Ndwandwe. Baba Ekhaya Ndwandwe sikubingelele kuhlezi kuyintokozo uxoxisana kanye nawe lapha ekhaya Jikelele. Studio kanye nabafiki. Hayi ke namhlanje sikhuluma ngeindaba zokuqomisa ke siqale nje ngombuzo othi kwenziwa yini ukuthi zibe nenkani engaka kodwa zishinge intombi zakwaZulu uma ngabe insizwa izozama ukuyidlisa satshanyana. Dadewethu phambi ukuthi nekundaba edlula kuzo intombazane lezo igaba lezo imile mamalinga lamabele oqala izala wathu ezizwa akhafulele ngamathabi emuva phumile bese kuthiwa uthoba uma ngabe silapha Babukhandwandwe ngathi sinenkinga yokuthi sixhumane kahle hle ulayini wakho ngathi unokunqamuka kodwa nje into esizoyenza ukuthi phinde sikushayele khona manje senze isiqiniseko sokuthi uyazwakala ngompela lumnandi phela ludaba esixoxa ngala sikwazi ukuthi nje silokhu silahlekelana. Mbukeliso siqu ezitolo kanti uma ngabe sibuya ke sobuya siqhubeke nengxoxo yethu mayelana nezindaba zokuqomisa.
Siphinde sikwamukele ke mbukeli ekhaya Jikelele. Ngaphambi kwekhefu umbukeli sike saxhumana ke noKhaya Ndwandwe owazi kakhulu isintu, ucijile uyincitha buchopho mangabe kuziwa endabeni ngezesintu. Sizoxoxisana naye ke mayelana nodaba lokuqomisa kwezinsizwa, iqomisa izinsizwa, intombi le kwaZulu. Ekhaya sethembe manje sesoxhumana kahle ke sethembe ukuthi usizwa kahle nathi siyathemba ukuthi sizokuzwa. Yebo ngizwa kahle ngapha. Awusibonge kakhulu. Bengisathi ke asiqale ngombuzo othi kwenziwa yini ukuthi zibe nenkani engaka zishinge intombi kwaZulu uma ngabe izinsizwa zizozama ukuyidlisa satshanyana. Yebo dadewethu. Into edala lokho phambi kokuthi intombi iqome bekuba nezigaba zokwemvelo lapha edlula khona. Asithathe ke lesi sokugcina dadewethu kubamba isikhathi lapha kuthiwa khona isikhulile isithombile isiyenzelwe nomhlonyane ibiyalo intombazane ukuthi ifuna ushonipha umzimba wayo nokuthi futhi fanele iqine kanjani uma ngabe ibhekene nezesheli. Okunye ke obekwenzeka kwaZulu intombi bingayiqomeli yona bisiqomela iqhikiza ngoba iqhikize belinikeza igunya lokuvuma ukuthi iqome noma cha ngoba amaqhikiza ayona bekwazi ukubheka ukuthi lo muntu lo ikusasa yalibona noma walibona futhi kahle ubuthanda iqhikiza. Yikho ke isikhathi esiningi bekuba isikhathi eside ukuthi ugcina uqonywe intombi ngoba khona nezimpawu ebebefuna ukuyibona ukuthi lezi zinto ezishoyo ngayimela ingakho nje ke ibikubhunyile nangamanzi ngathatha nje iminyaka emithathu lokhu yeshela intombi. Hey, hayi manje ngoba sekwathola ngo WhatsApp nje kuvele kusheshsha. Kuthiwa hi, hello lol. Manje wekhaya uma ngabe ke intombi sishinga kangaka ukidaza inkani, yini ke esuka ilindeleke ukuthi yenziwe insizwa kulesi sikhathi? Kuqala insizwa nayo phambi uthiyo kweshela engahambi nje kodwa kwakuba nemkhuba yakhona nakhona eqala ngayo iqeqeshwe bese kuba nezihlanzo ke kuthiwe fanele ihlanze nayo kuziphalaze kuzivele lapha naphambi kwentombi imanyazele iyinhle ingaveli nesidini yakho ukuthi umuntu uma eqeda ukukhula uba nezinduna ezithiwa isidina kuthiwa kaphalaza akhiphe lezo zinto lezo. Sekuyofuthi ke naye aqinisa amagama ngoba umunye uthola ukuthi ingathatha isikhathi eside nje kade ngamagama ayikwazi insizwa ukwaqondisa amagama ayishuthi ngathi akakhoni ukumconvince ngolimo olujwayelekile. Yingakho kahlale nezingqwele zimqeqesha laphana abachazela ukuthi isimo sesila bamtshene kuze kubekho ukuthiwa uyinqumelo godweni uyangikhipha noma uyangifaka. Uyayikhumbula leyo mkhuba efana naleyo lapho usuphelelwe ngamagama usuzama lokhu ukuthi umsonte nengalo wenze zonke lezo zinto lezo. Manje siyabona ukuthi njengoba usho na ukuthi ke intombi kushuthi wena njengensizwa wawuthandwa iqhikiza ngoba yilo wakufuneka ukuthi ulimpress kushuthi ngesingisi kanje. Einsizweni khona insizwa ubani lona wayiqeqesha noma eyiluleka ngokuthi mayifika entombini ifune ibhekane kanjani nentombi? Kunengqwele kuthiwa ingqwele ngapha kwabantu besilisa umuntu nomuntu uba nengqwele yakhe. Okuyiyona emelulekayo ukuthi yenza nje ke manje ngoba ngisho ihlanza uthola ukuthi uzoyitshenwa izingqwele ukuthi ke sithatha lezi ihlanza uhlanganise nazo namagama lapha mawukhuzela kanje ingqwele yenza lo msebenzi ngapha emantombazane neqhikiza. Hayi ke Ekhaya ake silalele ke khona insizwe khona iclip esoyidlala ke lapho ohlelweni ngifuna ukuthi sobabili ke siyilalele siyizwe ukuthi yona ibeka kanjani ke mengabe iseshela bese ke soqhubeka ke nengxoxo yethu. Ngiyabonga dadewethu. Angibeke icala isibusise singakini sikhulu sihle. uNkulunkulu wanibusisa senithanda ngisho ngolutho. Sinakhele namakhaya enhlizweni zethu. Sifise ngisho ifise ngaphezulu kwalezi sifisela zona thina uqobo. Siyidele njenjabulo yethu siqoka ukufa siphile sanini. Siqoka ukukhala kanye nani. Kodwa ngingekusole mntana umuntu. Kukufishane nje balolimo olunomnqantule. Noma ngife kuvuleka isifuba usala ukhala uyibonela ubuhle nobukhazikhazi kule sami isifuba. Khaya uyayizwa insizwa le eshelayo ukuthi ithini kodwa? Yebo noma ngizwela kude kodwa uma ulalela uyezwa ukuthi insizwa lena echazayo ukuthi ngoba umshado vele ikufa kahle ngakho kuyethiwa uma kuvele ifokati uzomshado umshehli ngoba umshado ikufa. Manje isithi ukufika ofa basana ifeza nethemba intombi ukuthi lo muntu lo uyafunga ukuthi akasoza kujikela nasendleleni. Hayi ke ake siqhubeke ke sizwe lensizwe iqhubeka izibika intombi yakhona ke lokho ikhophozile nje nkosami ibheke phansi lokho ikhophozile ake siyibuke lensizwe sizwe ukuthi shashaya igcine laphi. Angibeke icala isibusise singakini sikhulu sihle.
uNkulunkulu wanibusisa sinthanda ngisho ngolutho sinakhele namakhaya enhlizweni zethu sifise ngisho ifise ngaphezulu kwalezi sifisela zona thina uqobo sidele njenjabulo yethu siqoka ukufa siphilisana siqoka ukukhala kanye nani kodwa ngingekusole mntana umuntu kufishane nje balolimo nomnqantule noma ngife kuvuleka isifuba usala ukhala uyibonela ubuhle nobukhazikhazi kulesami isifuba uyaphinda futhi lensizwa ke Ekhaya sethemba ukuthi uzwile ke this time njengoba sesikuphindela yona ilokho iqhubekile nje ilalisa ulimi ngiyabona ke mina ukuthi okusho ukuthi uma ungakwazi ukulalisa ulimi njengalensizwa zonke ke izintombi ziyakuchitha manje kusho ukuthini ke lokho Ekhaya kusho ukuthi ugcina uyisishimane Ndwando lokuyekuthiwe kuyisigwa uyeshela kodwa kaqonyo sekuyoze kube nemkhuba kabazoyenza ke kuwe bese kuthiwa ke ubanjelwe intombi sekuzofuna ukuthi ihambe ke nje kweshelela lentombi le bese kuthiwa le ntombi wayibanjelwe kuthi njalo ugcina ubanjelwe yiwa amaqhikiza ngoba wona yakubona ukuthi umuntu mshado onamahloni awusiye nomuntu ngasila Ke sibonge kakhulu Ekhaya ngesikhathi sakho cha besafisa impela ukuqhubeka ke sikhulume kodwa ke ubandla siyaxolisa kuwe mbukeli ke indaba zama load shedding lezenza ukuthi ama network angabibikho besingabe sakwazi ukuthi ke sixhumane kahle njengamanje kodwa ke mbukeli ake sithi nje ke qu $8 sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Leli sonto eliqala namuhla kuze kube umhla wesikhombisa kuNcwaba isonto leli elamiswa inhlangano yezempilo emhlabeni njengelokuncelisa izingane ibele emhlabeni wonke. Njalo ngesonto lokuqala likaNcwaba minyaka yonke inhlangano yezempilo emhlabeni UNICEF kanye nezinye inhlangano zezempilo ziyahlangana zigqugquzele omama bezingane esencane ukuba bancelise izingane ibele. Emhlabeni ngokubambisana kanye ne-UNICEF lwamisa isonto lokuqala lukaNcwaba njengesikhathi lapho kuqhuqhuzelwa khona omama bezingane emhlabeni wonke ukuba bancelise izingane zabo ubisi lwebele. Isiqubulo sakulonyaka nesizogxila kakhulu exhumaneni okukhona phakathi kokuncelisa ibele kanye nomsebenzi wokuziphilisa kanti sona sithi breastfeeding and work. Lo mkhankaso kuhloswe ngawo ukuqwashisa izisebenzi ezisanda kuthola izingane kamalungelo wazo. Kanti wona ke ahlanganisa ikhefu lokuyobeletha okungenani elingamasonto ayishumi ukuyela ezinyangeni eziyisithupha. Abesifazane bangakwazi ukuncelisa ibele nqobo nje uma befisa ukwenza njalo. Kanti abaningi bazithola bengasekelwa uma sebebuyela emsebenzini kanti abanye baze baphelelwe nayimisebenzi imbala. Uqoqa nathi ke kabanzi ngalolu daba mbukeli isixhumana noFikile Ntuli ongumhlengazi uFikile Ntuli ke kanye uye lona ke sobe sixoxisana naye lapha ohlelweni iEkhaya Jikelele breakfast show. Sister Fikile sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Yebo sanibonani makhaya. Yebo sawubona. Yes Sister Fikile sikwamukele sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Sister Fikile mhlamba ke siqale lapha ekuqaleni sizwile lapha kule yambiko ukuthi iUNICEF iWorld Health Organization baqhuqhuzela ukuthi kunceliswa izingane ubisi lwebele kanti ke engutholile kule yambiko ukuthi kuye kube nezingqinamba komama bancelisa izingane kakhulukazi emsebenzini ngoba abanye kusuke kumele ke basheshise babuyele ke emsebenzini kodwa nje Sister Fikile mhlamba masingaqala ekutheni ukuncelisa izingane ibele nokuyincelisa ibhodlela ingabe kuhluke ngani? Okay, ukuncelisa ingane ibele kubaluleke kakhulu because kunama benefits ingane ewatholayo like kubooster immune system yomntwana and umntwana okhula kahle even nasengqondweni uyakhalipha. Unlike ukuncelisa ngebhodlela. Ibhodlela khona amanye ama nutrients angeke azawathole umntwana. Kanti kubelela kamama uthola wonke ama nutrients akawadingayo emzimbeni wakhe. Manje singakanani ke isikhathi okumele ukuthi ingane incele ngaso ibele? Okay, at least umntwana angancela umama makangabe uyamncedisa i6 months ibaleke kakhulu because iyamvikela umntwana kwezinye izifo like khona lesifo okuthiwa i-sudden infant death syndrome.
so kunayo ukuthi umntwana maqeda ukuzalwa bese kuba khona ukuthi ndini angashona masinyane so mangabe uyancela iyareduce leyo sudden infant death syndrome emntwaneni manje mengabeke yenza ukuthi iIQ yomntwana ibe phezulu. Oh so ukuncela ubisi lwebele kuyasiza nasemqondweni wengane kakhulu umntwana even nasesikolweni uyakhalipha. Siyaqonda ke ukuthi ke kunesikhathi sokuncelisa ngosuku umama ke ongenaso isikhathi sokuncelisa ingane yakhe yini mhlawumbe umele ukuthi ayenze ukuze isiqiniseko sokuthi ingane iyaqhubeka iyakuthola ubisi mhlawumpeni kungabi ukuthi nje umama akekho usemsebenzini ngakho ke kushuthi ngeke izikwazi iziphi indlela esezikhona manje ezenzayo ukuthi uyakwazi ukuthi ube semsebenzini kodwa ukuthi ingane iqhubeke ingashodi ngebele isekhaya. Umama angakhona ukuthi anga-expressa ilento ibisi lakhe kuba khona amabhodlela kuba khona futhi mongaya ekhemisi bangakupha izinto lezi zokunceda ukuthi ukwazi ukuthi unga-expressa ibisi lakho then mawuthatha lelo bisi lelo lifaka emabhodleleni uyakhona nokwazi ulibeka e-fridge bese ukhona ukuthi ulisebenzise futhi. Manje sister Fikile kulabo mama ke mhlawumbe bona abangakwazi ukuncelisa ngesimo sokuthi khona abanye abayethi kuye kwenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu ancelisa inyanga eyodwa emva kwalokho bese liyasha ubisi noma libonele lingasaphumi kahle ikakhulukazi ke kulabo aba-expressayo baye babone lapho umuntu mhlawumbe uthola ukuthi mengabe ekhama ubekhama nje u30 minutes akhama amabhodlela amathathu kodwa manje siyabona ukuthi hayi sekuphela i-hour lonke kusatheleke nje into encane shuthi ubisi seliyasha kulezo zimo enjengalezo mhlawumbe angasizakala kanjani lo mama ukuthi aqhubeke akhiqize ubisi. Okay, umama mele umama ayakhama ibisi liyakhona ukuthi lizenzakalele nokuthi ndena aphuze kakhulu amanzi kukhona like ama liquids emzimbeni the more aphuza okuningi okungama liquids kuyanceda ukuthi ibele libe nalo ibisi and kumele ukuthi angapheli inhliziyo umama abe nesineke alokho alikhama lizaze liphume ibisi. Siyazi ke futhi sister Fikile ukuthi kunezifo ezithathelanayo ukusukela kumama ziya emntwaneni. Yini mhlawumbe okufanele ukuthi komama bancelisayo bayenze uqikelela ukuthi lezi zifo ayidlulele inganeni? Okay, umama kumele ukuthi makazoncelisa acheke ama-nipples wakhe ukuthi ndene awableed na awanama-cuts because mangabe anama-cuts mangabe umama mhlambe unesifo like unesifo se-HIV angakhona ukuthi amsulele umntwana ngenxa ukuthi kunani kunama-cuts makunama-cuts angakhona ukuthi ndene athole even negazi so umama kumele ukuthi futhi before azoncelisa ayenze sure ukuthi ugeza izandla i-hygiene is very important uzogeza kahle izandla maqeda lapho enze sure ukuthi nje uyasula around ibele lakhe nama-nipples wakhe uyawasula kanjalo umntwana angeke azabe enkingeni yokuthi ndene angathola izifo. Manje sister Fikile kulesi sikhathi ke umntwana esancela ibele kulo 6 months owushoyo ingabe uncela ibele lodwa nanokuthi uqala mhlawumbe ngoze mina ngiyabaza abanye abaye baqala ukudla ko 3 months konje isiphi isikhathi esiright sokuthi ingane iqala ukudla okufakwa ngesipunu emlonyeni okungenza ukuthi phela ukuncela lokhu ingcengce kungaphazamiseki. Okay, abantwana ngenxa ukuthi umntwana uzombona akhala kakhulu kusho umntwana akasuthi kahle so umntwana mawubona ukuthi ndene akasuthi kahle kuhle ukuthi ndene wenze sure mama ukuthi uphuze umdobo sebakhuthaza kakhulu abomama baphuze amanzi aphuze nomdobo khona ukuthi ibele lakhe lizokwazi ukuthi ndene lizoba enough for umntwana and umntwana nje mangabe lesekana 3 months kula ungazama ukuthi uqalise nge-teaspoon mhlambe lapho ma-rice pudding nakhona ungavele umdlise kakhulu because isisu sakhe ndine uzosenza ukuthi ndine sihlukumezeke. Manje ke sister Fikile ukube ubunamandla nje wena ubungenza ini mhlawumbe noma ubungathini einkampanini ukuthi zenze imithetho iyenze kwenzeke ukuthi ke omama bancelisayo babe nesikhathi sanele sokuthi bancelise izingane zabo? Okay, njengoba mina ngiyi-occupational health practitioner ngisebenza ekampanini la siba nalo i-room labantu besifazane mangabe babuya kuma-maternity leave ukuthi ndene akhona ukuthi ayo-expressa ibisi lakhe for umntwana because ndene abantwana mangabe emakhaya mhlambe basebenamaneni
bagcina banganalo ibisi kumele ukuthi inele ligcine lisebenzisa maybe ilento ibisi lebhodlela but umama la emsebenzini sebakhuthaza ukuthi ndemangabe babuya ku maternity leave siyabapha igumbi la abakhonayo ukuthi bahambe bayozama ukuthi ba express ibisi labo khona ukuthi abantwana babo bazoba namabhodlela enough ngoba kasekhaya mhlambe angazama ukuthi enze amabili kuphela but makasemsebenzini uba naso isikhathi sokuthi aye egumbini leli le breastfeeding rooms ibiza kanjalo bese uyakhama ke ibisi lakhe khona ukuthi makasiye ekhaya mhlawumbe uzofika ekhaya nalowo mabhodlela ayi4 makasiye ekhaya futhi maka expressa at least uzoeda kwamanye amabhodlela hayi cha sibonge kakhulu ke sister afikile ngesikhathi sakho nalolo lwazi osuthe wasipha lona sikufisele nosuku oluhle okay ngibongile nami Enkosi ngokuhlala nathi nisasubukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Umbutho we-Democratic Alliance uthi ugqibe kwelokuba umangalele inkokheli ye-EFF uJulius Malema kunye norhulumente we-ANC malunga nentetho kaMalema ethi shoot to kill the Boer ngethuba i-EFF bibhiyozela iminyaka 10 kwibala lemidlalo i-FNB kule mpelaveki sisuka kuyo. Ukuthetha banzi ngalomba siye sakrweca kaloku uProfessor uBheki Mngomezulu. Mnumzana uMngomezulu masikubulise sikwamkele enkqubeni iEkhaya jikelele. Yebo sisi ngibingelela kuwena ngibingelela kozakwethu nakubalaleli. Sibambe ngazibini. Siyabona into yokubana ichotshentla umba we-genocide pha kumakhasi onxibelelwano ku-Twitter abantu bayazibuza into yokubana yintoni le evuselele umnyele kumbutho we-DAA ku-DA Gxebe. Ingaba ucinga ukuba kutheni lento ingoma ethi Kill the Boer iye yaculwa liqela le-EFF? No, uma ngabe ilona iqembu kukhona umbongazo ekunawo sibe khona isikhathi kakhulukazi amaqembu lawa anabantu abaningi abamnyama siba khona isikhathi lapho khona bekhumbula umzabalazo ukuthi kufikwe kanjani lapho esikhona engacabangeke ukuthi lokho kusuke sekusho ukuthi lezo zinto noma lawo maculi basuke bowacula basuke besaqonda ukuthi kwenzeke leyo nto okwafanele yenzeke ngesikhathi sobandlululo into yokuqala efanele siyibheke leyo bese ke umbuzo okuyona obaleke kakhulu kube ukuthi iDA yini ngempela efuna ukuyizuza ngokuthi ithathe lezi daba ilise lapho ilise khona ngoba zolo lokhu sokhumbula ukuthi ngaleli culo leli iEFF iyayithola isenkingeni udaba la enkantolo kodwa afike inkantolo yathi hayi leli culo akufanele ngempela lithathwe ngokunjalo balo bese kuthiwa mhlambe liphehla udlame so ke umbuzo ukuthi yini le iDA efuna ukuyizuza umbuzo wesibili kube ukuthi uma uthatha isinqumo sokumangalela iEFF yini eyenza ukuthi bese uthi uthatha isinqumo sokumangalela uhulumeni weANC uhulumeni akuyena weANC uhulumeni ngowabantu bonke onke lamaqembu awu14 afaka phakathi nayo iDA ukuthi ngenye indlela iDA izimangalela yona Inzima kakhulu lento kuba ngoku ndijonge pha kumakhasi onxibelelwano ka-x.com uTwitter omnye aphefumula into kubana ababantu abamhlophe bona zange baxolise ngendlela babephethe ngayo abantu abamnyama ngexesha longcinezelo kwaye uyasho bakutheni nje bezogcwala xa kuzoba nengoma kodwa zange mhlambe izinto babezenza zona zibe kanti kube khona umuntu obhubhayo ungathi mhlambe yipi into ocinga ukuba ikhokele iqela le-DAA limangalele lombutho we-EFF ingaba mhlambe luloyiko njengoko sijonge uvoto kwaye owona mbuzo uthothenhla kukuba ngoku iANC yona ingenaphi lo mbuzo wesibili wona ubaluleke kakhulu ukuthi ungafike uthi uzomangalela ilona iANC kade ngeke eSABC stadium bekhona iEFF leculo eculayo iculo eselekelayo layiswe enkantolo iyasikhipha isigwebo ukuthi ngabe yona ibona kanjani so kumosha isikhathi ngokubuka kwami kunalento esesithi masiyichaza sithi iqembu lifuna ukuba politically relevant ukuthi uma ubona ukuthi ayikho into mhlambe ongafolosa ngayo njengoba kuyokhethweni bese uthi ake msebenzise lokho ngoba eqinisweni uma ingabhekile iDA ikhankasela iEFF ayiboni lokho
ngoba uma ngabe uzonikeza i-EFF more time ekubeni zolo lokho kade igcwalise i-FNB Stadium kusho ukuthi ngendlela usiza yona i-EFF yini ehlule i-DA ukuthi yenze kwenziwa ngamanye amaqembu bayithulele nje kube sengathi akwenzeka ngalutho lo daba luzoyishabalalela akho umuntu ozolokhu esomunye enkantolo akho mali ezizomoshwa akho isikhathi esizomoshwa iqiniso lilonke la inkinga ikwi-DA ayikho ku-EFF. And owona mbuzo omkhulu njengoko i-EFF i-DA igqibe iye yakhupha esisimangalo ingaba mhlawumbe angakanani amathuba okuba iqela le-DA liphumelele elityala? i-DA inhloso yakhona ukuphumelela ikala dadewethu i-DA nje ifuna ukuthi yenze lento bengisho ukuthi be politically relevant ukuthi kubonakala ukuthi khona ekwenzile ukuzama ukuvikela abantu abamhlophe ukwenzela ukuthi uma ngabe kufika ukhetho laba ezele inabo abahlala beyivotela baqhubeke bayivotela ithemba lawo ilapho kodwa engakuboni ukuthi ngokwenza kanje igcina ke manje iphusha abantu abamnyama baphushela kude ngoba kunezingoma dadewethu esayiculayo namanje ukuthi umama wayebizwa ngokuthi kitchen girl ubaba abizwe ngokuthi garden boy sisacula lezo ngoma lezo kuye ngecontext noma isimo lapho esiculwa khona lokho kusuke kungasho ukuthi ufuna ukubuyela emuva usuke nje usikhumbuza ngomlando wezwe ukuthi lifike kanjani lapho efike khona into befanele yenze nje i-DA ukuthi ithulele iqhubeke nokuthi ilungise imikhankaso yayo ukhetho oluzayo ilungisele indaba ye-moonshot pact yayo ikhophe yonke le ndaba i-EFF i-EFF izenzela izinto zayo ngoba i-EFF nayo ibheke ku-2024 i-DA ibheke ukuthi ku-2024 lena yokufaka i-ANC ihlaya ngempela ke leyo angazi ukuthi ingena kanjani i-ANC kuyona yonke le nto inazi inkinga zayo i-ANC kodwa angiboni ukuthi kumqondo omuhle ukuthi uyidonsele nalapho engafanele ngabe ingena khona. Kwaye kunombuzo omkhulu okubana njengoko sibona into yokubana ngiminyaka engama-30 30 years emva kwedemocracy kwaye oko sibhiyozela ubumbano ne-reconciliation ungathi mhlawumbe sesifikelele kwelo nqanaba singumzantsi Afrika kuba siyayabona iyenhlukwana kule nto ethe yaphenjelelwa yiyo i-EFF nakubeni ke i-DA yasukuma ngezandla yathi no siyobamangamela ingaba mhlawumbe kusekude engqinibeni kumba wokuba sibumbane sizinhlanga zasemzantsi Afrika? Ukude kakhulu dadewethu engqinibeni izathu salokho ukuthi ngesikhathi silungiselela ukhetho lwango-1994 uma uzobheka lento lena esayibiza nge-Groote minute kube lena esayibiza nge-Pretoria minute kube i-sunset clause lezo zinto lezo zenza ukuthi kube nezinto esingakwazanga ukuthi siyibeke etafuleni sabeka phambili lento ye-reconciliation izinto kwafanele ngabe sayikhuluma ngaleso sikhathi asiyikhulumanga ingakho zilokhu zibuye njalo lento kade uyisho ekuqaleni ukuthi kunabalaleli abakhala ngokuthi abelungu abakaze baxolise babengeke baxolise vele ngoba isimo esasidaliwe ngaleso sikhathi ukuthi ngoba fethu asikhohlweni ngokwenzekile asiqaleni manje siye phambili isimo lapho sasiphoqa vethu kwenzeke lokho ngoba it ila senza leyo nto leyo noma kuba ne-civil war kwazanye kukuncengisile kodwa ngikwasilimaza ngoba amaqiniso awavelanga lapho-ke abantu abamhlophe abakaze baxolise ingakho yona i-DA le ikhalela nokuthi lento yokuthi akube nokulingana phakathi kwabantu abamnyama nabamhlophe ayekwe lonto awuyeko lo mthetho lo ekubeni bona babenefitha isikhathi eside mase fanele ukubenefitha abantu abamnyama bakhala bona kuqala kubakhaliso kwe-ambulance. Professor masibambe ngazibini ngexesha lakho kuba siyabona into yokubana le ntetho naphesheya kwalamandla bayayingenelela kuba no-Elon Musk bayabongoza into yokubana urhulumente olapha eMzantsi Afrika uRamaphosa akwazi into yokubana ayithi thaca le nto kutsho ukuthi nangaphaya bayatshiseka ngulomba masibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu sisi enkosi ngabaphulaphula. Right mbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke besithetha naye kaloku nguye umnumzana Bheki Mngomezulu sithetha kaloku ngale ngxoba kaxaka exaka umxhaka apho siye sabona kaloku into yokubana umbutho we-DA uye wamangelela umbutho we-EFF kunye norhulumente we-ANC ngomba otshisa ibunzi wengoma ethe yaculwa kaloku phaa e-FNB Stadium ethi Kill the Boer. Right mbukeli siyiqwela siyiqongqotha ngolo hlobo ke si-Ekhaya Jikelele sibambe ngazibini ngenkxaso yenu engagungqiyo mamtshali sesiyahamba ntombi. Hayi ngihlekisa uProfessor Mngomezulu mayethi sebekhaliso we-ambulance. wi nathi sawukhala ngayo xa sesiyahamba. Mbukeli sesifike kupheleni kohlelo oluyingqayizivele ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi nihlanganyele kanye nathi siyabuya kusasa ngesikhathi ke esifanayo nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.